Umndeni ubuhlele ukuthi kuthi kushaya ihora lesibili namhlanje ntambama uphume ekhaya uye emakhazeni. Kodwa ke ngenxa yesintu kudingeke ukuthi ulinde kuze kushone ilanga ngaphambi kokuba uyolanda isidumbu. Iphini likaMengameli we-IFP liyachaza ngobumqoka bokulanda isidumbu uma sekushone ilanga. He can't just come back home while the sun is still up there, so we need to wait until it's about to set so that he is allowed to come home. It's a symbol of respect and a sign of showing our respect to him as Ndunankulu kaZulu, as I've said, and also if he has been the head of the family, there are specific protocols that are observed, which signifies the fact that you are not just any family member, but you are the head of the family. Amabutho abelokhu enkanise ngaphandle kwasemakhazeni usuku lonke namhlanje. Induna yamabutho iyachaza ngobumqoka bawo kulolu hambo. Inhlelo zethu zimfishane namhlanje ukuthatha nje umntwana lapha endlini abelele kuyo simuseke esigodlweni sakwaphindangene njengempi kaZulu njengoNdunankulu kaZulu okusebenzele iminyaka esakha esikhulisa esenza konke ngoba sikhona nje kuyiqiniseko ngephi ukuthi sisiphume ezandleni zomntwana waphindangene. Izimoto ebezithwele isidumbu somntwana beziphelekezelwa amalungu e-IFP amabutho zishaye U-Shenge zilibangise emahlabathini. Nasedolobheni oLundi kumenze yonke into njengoba izinkumbi zabantu zinkanise nxa zonke zibuka lenqophamlando yohambo lokutshalwa kukaNdunankulu kaZulu. Ngizizwa ngijabule kakhulu. I feel very honored bafethu. Ngiyaqala uku-experience into efana nalena nje. Ngizela konje umntwana waphindangene umholi wokugcina nci esiqinile kumthola engicabanga ukuthi omunye mhlawumbe sazozalwa ngazi. Kodwa mangavela umholi njengalo singajabula futhi ukwazi ukubela iqiniso amele yonke into amele abancane amele abadala. Ngiyabona ukuthi bonke abantu baphumile ngobuningi babo. So phelezela iqhawe lethu silala kahle Shenge. Beziqinile ke nezokuphepha njengoba namaphoyisa abebonakala ndawo zonke. Nasekhaya kwaButhelezi nakhona benkanise amabutho nokuyiwona ke amemkele umntwana uma efika ekhaya. Amabutho njengoba lapha nje amabutho enkosi yakwaButhelezi umntwana wakwaphindangene. Inhloso yakhona bekuyikuthi uzohlangatshezwa namhlanje. Amanye amabutho azoza nawo aselela azomhlangabeza mayise lapha nje afawe ukufika la kule ndawo. U-Shenge uhlonishwe ngomngcwabo ongaphansi kwesigaba sokuqala kuhulumeni okusho ukuthi ke kuzobe kunomviliyelo wamasosha uma esetshalwa. Kanti uMengameli uCyril Ramaphosa ulindeleke ukuba ethule inkulumo enkonzweni yomngcwabo kusasa. Hamba kahle Shenge.